Okay, asithi kuyeke iy'ndaba zenangizana zingene kwi-Bluetooth. Sidlala kwi-Bluetooth la. Kuveza ney'thombe mambala. Sengibona right ukuthi iyadlala because ngiyixhumile i-aerial la phakathi. Ugcine manje ususwapha ulokhu uswapha ngendlela ongayiqondi uhambe bomnandini uDJ afika dedela into enje mawuthi uyavuka ekuseni ubona ngama-notification ama-SMS alandelana kuthi wayibo usuvele waswapha nje imali elako 10,000 bekhuluma le nkinga yethu yokuswapha manje. Ngithi ngifuna ukukhonektha kwi-Wi-Fi lapho manje ngathi ubeke kuphi nompeni? I-radio usho i-radio? Ya, yilo lati lidlala. Okay. form sobe siyipheshe sobona ukuthi siyiphesha kanjani mude kabi uDisemba le ngoma igangile inomkhuba phakathi ustar ngempela kuzona zonke izinkundla zokuxhumana uyamthola ku-Insta ku-TikTok ku-Facebook star wangempela DJ star wangempela usiphake imix emnandi kakhulu ku-Friday kuzimfry emsakazweni Ukhozi FM ishumi nesithupha imsuzesele kumbe kubumbane ke ihora lesithathu ntambama nawu McDonald uyinkosi yamaveji atshalwa ekhaya uyazi uMcDonald ukholelwa ukuthi Mele ngishintshele ipika manje la. Ngifuna ukukhonektha kwi-Wi-Fi ngibone ukuthi yenze njani khona. Ya ke. Sinavigate. Akuthi ngiqale ngiconnecte ku-Wi-Fi nangizana. Kodwa madoda. Monti yami. Monti yami. Kulo nyaka ngisebenzela yona nje. Ngifuna ihambile imonto yami. Ayikwazi ukudlala iredimile kanje. Ihambile buka sengize ngiyayithengela iredi entsha imile imonto yami. Asas. Akuzolunga. Kuzolunga.